Namhlanje kuphawula iminyaka engamashumi amahlanu kwenzeka uqhankqalazo lwabafundi lwango-1976 olwasuba imiphefumlo yenqwaba yabantu abatsha. Ukuhlonipha imiphefumlo yamatsha-ntliziyo abhubha ngethuba loqhankqalazo. Amalungu oluntu, urhulumente kunye nemibutho ngemibutho bathe saa kwizitalato zamaziko embali zase-Orlando West beqwalasela igalelo nentsingiselo yosuku lolutsha. Uxawa Mqondisi Myeni wenze udliwano-ndlebe noluntu lwengingqi ukuzama ukuqonda kabanzi ngemisitho yanamhlanje. Njengamanje asithathe-ke sibhekise kuye ukhansela uLifa Modise ozositshela nje ukuthi ngabe ngempela uthini umuzwa futhi yithini inhlelo zosuku lwanamhlanje njengoba nje seliqalile. Khansela asikubikele sikwamukele endabeni zeSoweto TV. Siyabonga kakhulu ukwamukelwa. Namhlanje it's a busy day in our ward 39. We almost anticipate ukuthi kuyohlala kubusy, but today it's a special one, which is a 50th commemoration. Khansela ngiyabona ikhona i-turn up abantu baphumile. Uthini umuzwa kunina as ama representatives e-City of Johannesburg uma nibona abantu besaqhubeka nokubungaza lolu suku olukhulu kangaka? Tina, we are always proud of our history, and we always make sure that we support the day from any walks of life and from any department, from the local, province and the national. We know ukuthi ilanga la abantu basendaweni, they will have to make understanding yokuthi kubhizi kakhulu, and there will be opportunities here and there where you find people, they take advantage of selling whatever that can be sellable, and in a sense of taking advantage of the day. Usakhuluma ngawo ke umphakathi as i-leader ye-community, usuku lwentsha namhlanje siyesibone uthola ukuthi uma uhamba ezitradini zakhona la eSoweto kukhona intsha esigxile kakhulu kwidakamizwa, kukhona intsha engama drop out esikoleni, youth unemployment nezinto ezikanjalo. Kuma crisis wonke akhona, yikuphi engahle sinibone nikwenza as the City of Johannesburg, as abaholi bomphakathi, to ensure ukuthi i-youth iyaphuma kule nkinga ebhekene nazo? No, programs have been there, not only now. Programs have been there, and directing, assisting our young people with social development, ama programs. We've been trying at least to drive away our kids from usage of drugs. It is not something esi-proud ngayo ngendlela kubonakala amanani ayaphezulu ngakhona. It is something that we want to curb and make sure that at the end of the day we preserve intsha yethu, and we make sure ukuthi intsha nayo it's channeled to the right directions in terms of our leadership programs akhona. When it comes to drug addictions, iyona challenge enkulu kakhulu esiyibonayo la endaweni. We have done a candlelight prayer, which is something that is very symbolic. Senzele ukuthi siqale ukuqhubeka kwelanga la kuye kwayenzakala igameko negemegeme, kube ukuthi yithi esisukumayo in channeling and making sure ukuthi ilanga lanamhlanje lithola ukuthula okukhona unlike 50 years ago. Well, okugcina Khansela, your message to youth yanamuhla? Let us be a resilient youth. Let us be a youth that will be able to sustain and maybe drive its own towards making sure that we fight against drugs, we fight against crime, we fight against social illnesses that are hampering or halting our progress in terms of what we have done since the inception of democracy. Khansela, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho.
Thank you. Mbukeli ke lo beku Lifa Modise ke ikhansela la khona ku Ward 39 okungelinye ke lamakhansela eCity of Johannesburg nokuyilapho ke okwenzeka khona idubedube ke zangawo unyaka ka 1976. Kanti ke mbukeli asikuthembise ukuthi njengamanje sizoqhubeka ke sibeke nelinye lamalungu omphakathi ikakhulukazi ke oyintsha ozothi nje ke esiphe izwi lakhe naye noma umuzwa wakhe njengoba kuusuku lwabo kahle kahle oluqondene nokugujwa kwentsha. Mfowethu asikubingele sikwamukele indaba zaSoweto TV igama lakho nesibongo indawo osuka kuyona. Siyabingelela kuSoweto TV nomphakathi waseSoweto. Ngegama nguzama okuhle wakwanzimande ngirepresenta iyouth yaseSoweto. Mfowethu namhlanje sikhuluma ngokuthi usuku lokugujwa kwentsha kunama challenges amaningi enibhekene nawo. Uthini umuzwa kuwe usasibona yini isidingo sokuthi kuqhutshekwe nokugujwa losuku namhlanje? But isidingo sikhona kakhulu and ngiyabonga ukuthi ugovernment wethu ushintsho uyazama ukulenza especially nakuza kuma elections. 3 days or 4 days back if I'm not mistaken ngivukele emanyuzini ukuthi Nhlanhla Lux is being selected as one of the ANC mayoral candidates, and leyo nto iyangijabulisa kakhulu. As youth siyamdinga umuntu oseyicathulweni zethu okwazi ukuzwelana nathi nento edingwa umphakathi waseSoweto nabogoga abadala. So ngiyacabanga ukuthi uzokwazi ukwenza ushintsho asirepresent as youth kwazi ukutholakala lokho sikufunayo umphakathi. Mfowethu mhlawumbe sesiphetha ngenxa yesikhathi kunontanga yenu abayintsha eyakhona la eSoweto and across Johannesburg nakwezinye indawo nje iningizimu Afrika yonke asebephelelwe ithemba sebegive up empilweni uthola ukuthi nje ngempela ngoba siyesibabona ngisho etradini abanye noma bengekho etradini but balahlekelwe ithemba ngenxa ikakhulukazi ukulahlekelwa ngama opportunities. Mhlawumbe imuphi umlayezo ngobhekisa kubona? Ngiyathemba ukuthi kuwo lo nyaka ushintsho uzoba khona. Impilo ishintshile, ithemba libuyile njengoba sila as youth soba encourage abafowethu ukuthi bangalahli ithemba into right izoyenzeka emphakathini kulonyaka. Mfowethu asibonga kakhulu ngesikhathi sakho.